Ku-Isaya isahluko sama-30 nevesi le-18 sihlangabezana nesikhumbuzo esijulile somusa kaNkulunkulu kubantu bakhe. Leli vesi likhanyisa indlela uNkulunkulu ajabulela ngayo ukuthululela umusa wakhe phezu kwethu, ebonisa ubukhulu bakhe ngezenzo zobubele nesihe. Sawubona futhi wamukelekile ku-umnikelo. Njengoba sihlolisisa lesi siqephu, masihlole ukujula kothando lukaNkulunkulu kanye nokubandakanyeka kwakhe ngenkuthalo ezimpilweni zethu, esimema ukuba sithembele ebukhosini bakhe futhi silindele ngesineke isikhathi sakhe esiphelele. Masifunde ndawonye ku-Isaya isahluko sama-30 kanye nevesi le-18 elithi, "Ngalokho uJehova uyakulindela ukuba abe nomusa kini. Nangalokhu uyakuphakama ukuba abe nesihe kini, ngokuba uJehova unguNkulunkulu wokwahlulela, babusisiwe bonke abamhlalelayo." Ukulinda kukaNkulunkulu akukhona nje ukwenza, inenjongo futhi igcwele inhloso yaphezulu. Ulinda isikhathi esifanele sokuthatha isinyathelo, abone izidingo zethu futhi alolonge ukusebenzelana kwakhe ngendlela efanele. Ukulinda kwakhe kuhlanganisa umsebenzi wokusilungiselela ukwamukela umusa wakhe, ebonisa ukubekezela kwakhe kanye nesifiso sokusisiza sikhule. Ukulinda kwethu kufanele kufane nokwakhe, ngokulangazela okuqinile, ukulindela ngesineke, kanye nesifiso esiqinile sokuba khona kanye nesiqondiso sakhe. Kuwo wonke umlando, sibona ukuhlubuka okuqhubekayo kuka-Israyeli naphezu komusa kaNkulunkulu oqhubekayo nezixwayiso. Njengo-Israyeli, nathi singalingeka ukuba sithembele emandleni ethu siqu futhi sifune imifelandawonye yezwe esikhundleni sokuthembela kuNkulunkulu. Nokho, isifiso sikaNkulunkulu sokuba nomusa kubantu bakhe asishintshile. Ulinda ngesineke ukuba siphendukele kuye ngokuphenduka nokuphumula, elangazelela ukuthululela ububele bakhe phezu kwethu. Masifunde emaphutheni ka-Israyeli futhi sigweme ukwenza lukhuni izinhliziyo zethu ezwini naseziyalweni zikaNkulunkulu. Kunalokho, kwangathi singamukela umusa wakhe, sithembele ebukhosini bakhe, futhi ngokubekezela silinde isikhathi sakhe esiphelele. Njengoba silindile ngokholo, sengathi singathola izibusiso zomusa wakhe kanye nokugcwaliseka kwezithembiso zakhe ezimpilweni zethu. Masikhuleke ndawonye. Baba wasezulwini, ngiyabonga ngomusa wakho ongapheli. Sisize sithembele esikhathini sakho futhi silinde ngesineke isiqondiso sakho ezimpilweni zethu. Thambise izinhliziyo zethu futhi usihole ezindleleni zokulunga, ukuze sithole ukugcwala kwezibusiso zakho. Egameni likaJesu, amen. Manje, ngicela uthole lesi sibusiso esivela kwabaseRoma isahluko sesi-8 namavesi angama-38 kuya kwa-39, athi, "Ngiyakholwa ukuthi nakufa, nakuphila, nazingelosi, nababusi, nakho okukhona, nakho okuzayo, namandla, nakuphakama, nakujula, nanto enye edaliweyo, akuyikuba namandla okusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu iNkosi yethu."